ngamandla uyise indodana nomoya ongcwele kuye phakathi kwenu sihlaleni njalo hambeneni njalo manje naphakade. Amen. Amen. Siyabonga, asingeneni.
chapter 9, starting to read from verse 9 from verse 1 to 11. Lapho Israyeli esemntwana ngamthanda ngayibiza indodana yami ukuba iphume eGibhithe. Lapho bebabiza basuka kubo bayohlabela oBhali, bashisela nezithombe ezibaziweyo impepho. Kepha yimina engacathulisa u-Efrayimi, ngabagona ngezingalo zami, kodwa abazanga ukuthi ngabaphulukisa. Ngabadonsa ngezintabo zomuntu, ngamagoda othando, ngaba kubo njengophakamisa ijoka entanyeni yabo, ngakhothamela kuye, ngamnika ukudla. Abayibuyela eGibhithe, i-Asiriya libe inkosi yabo, njengoba bengaba ukuphenduka na. Inkemba iyophenduka idle lubi emizini yabo, ishabalalise imibhalo yabo, ibashwabadele ngenxa yamaqhinga abo. Abantu bami baphikelele ukuhlubuka kini, noma bangambiza kangakanani oPhezukonke, ngeke abaphakamise. Ngingabekela kanjani Efrayimi, ngikukhaphele kanjani Israyeli na? Ngingakwenza kanjani ube njengo-Adima, ngikwenze kanjani ube njengoSefboyimi na? Inhliziyo yami iyaphenduka ngaphakathi kimi, sonke isihawu sami sivusiwe. Ngeke ngisaqhubeka ngolaka lwami oluvuthayo, noma ngibhubhise u-Efrayimi, ngokuba nginguNkulunkulu, angisiye umuntu. Ngingongcwele phakathi kwenu, angiyufika ngolaka. Bayakulandela uSimakade oyakubhonga njengeNgonyama, ngokuba uyakubhonga, qede kubuye abantwana bakhe bethuthumela, bevela entshonalanga. Bayakuza bethuthumela njengenyoni, bevela eGibhithe, njengejuba bephuma e-Asiriya. Ngiyakubahlalisa ezindlini zabo, kusho uSimakade. Izwane izwi lenkosi. Colossians 3 verse 1. Ngakho-ke uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu, lapho ekhona uKristu ehleli ngasekunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni, ngokuba nafa, ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ungukuphila kwethu, nani-ke niyakubonakaliswa kanye naye enkazimulweni. Ngakho-ke bulalani amalungu
enu asemhlabeni, ubufebe, ukungcola, ukuhuheka, inkanuko embi, umhobholo, ukukhonza izithombe, okuza ngapho ulaka lukaNkulunkulu kubantu bokungamlaleli. Ebeniphila kukho ngesikhathi nisahlezi kulezi zinto. Kepha manje lahlani konke lokhu: ulaka, ukuthukuthela, ububi, ukuhlambalaza, nokukhuluma amahlazo ngemilomo yenu. Ningaqambi amanga omunye komunye, ngokuba senikhumule umuntu omdala nezenzo zakhe, nembethe omusha owenziwa musha njalo ekwazini ngokomfanekiso walowo owamdalayo. Lapho kungekho mGrikhi namJuda, ukusoka nokungasoki, owezizwe noma umskithe, isigqila noma ukhululekileyo, kodwa uKristu uyikho konke kubo bonke. Izwani izwi leNkosi. Oh
omunye esixukwini wathi kuye, Mfundisi, tshela mfowethu ukuba angabele nami ifa lakwethu. Kepha uJesu wathi kuye, mngane, ngubani ongibeke ukuba ngibe ngumahluleli noma ngumabi wefa lakwenu na? uJesu wayesethi kubo, qaphelani, niyeqale lonke uhlobo lokuhamba ngokuba ukuphila komuntu akumisiwe kubuningi bomcebo wakhe. Wabalandelisa umzekeliso wathi, amasimi omuntu othile owayeyisicebi ayekhiqiza isivuno esihle. Wasidla wathi, ngizokwenzenjani ngokuba anginandawo engingafaka kuwo isivuno sami na? Wayesethi, nakhu engiza ukwenza, ngizakudiliza izinqolobane zami ngakhe ezinkulu, ngibuthele kuzo sonke isivuno sokunhlanyelwa nempahla yami, bese ngithi emphefumulweni wami, mphefumulo wami usunezimpahla eziningi ezilondolozelwe wena iminyaka eminingi. Ngakho-ke phumula, udle, uphuze, futhi ujabule. Kepha uNkulunkulu wathi kuye, sewulandini, ngalobu suku umphefumulo wakho uzakuthathwa kuwe. Pho-ke ziyaba ngezikabani lezo zinto ozilungisileyo na? Kanjalo-ke umuntu osibekela incebo ebe engacebile ngokukaNkulunkulu, ivangeli likaKristu leli. See
Nkosi lalela ukukhuluma kaNkulunkulu phakathi kwethu. Phephisa mthisa lesisho le. Lapho ehleli khona kunesimanga ekukhoneni bakhe unejabula igama lakhe
Amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami makwamukeleke kuwe Simakade, wena wedwa olidwala lami nomhleni wami, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, amen. Ngicela mhlale phansi bazalwane. Ba ni qale uba ngibingelele baba ashili sokhaya nabapristi bonke bona ngibingelele ama-ministers makosa council ngibingelele bonke abaholi. Sibingelela ibandla likaNkulunkulu elihle nelithandekayo uNkulunkulu, egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu, amen. Siyabonga kakhulu baba mshile ithuba loba umuntu abelapha lokwesifikile umuntu nje uyabusiseka kakhulu siyabonga uNkulunkulu ngaleli thuba elanza kwethu umuntu uyabusiseka ngendlela eyiningi ebengazilindele. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane bami, selokhu siqalile izolo nabanye abazalwane sibuka izinto ezithile lapha, kodwa lesilokhu siqale ngakho izolo nengifisa ukuba siphethe namhlanje okokuthi ibandla likaNkulunkulu umphakathi wabantu abahlukile phakathi kwemiphakathi eminye ekhona. Nkosi yomusa mayimusisi. Sakubala kokunye esikubalile izolo nganza kwethu okwenza ibandla likaNkulunkulu libe abantu nje abahlukile, futhi kwesinye isikhathi nawusubukusisa kahle sengize ngibone sengathi khona nababuye bacabanga ukuthi siyahlanya emakhaya. Kwesinye isikhathi sesikhuluma izinto abanye bathi uthathaphile lokhu akushoyo lo, ngoba umphakathi wabantu ohlukile ocabanga ngendlela ehlukile nobona izinto ngendlela ehlukile kunemphakathi eminye esiphila phakathi kwayo. Inkosi yomusa mayibusise. Ziningi izinto ezenza ukuthi lo mphakathi kaNkulunkulu ube umphakathi ohlukile. Ne-attitude yalo mphakathi-ke iyaye ibisiyahluka ingane zakwethu ngoba nawo ungumphakathi wabantu abahlukile. Nkosi yomusa mayibusise. Kunento ezimbalwa engifisa ukuyidizela namhlanje ekuseni ingane zakwethu ezivezwa yifundo ekwezinye zezinto ezenza ukuthi ibandla likaNkulunkulu lihluke. Inkosi yomusa imbusise. Yabo ibandla likaNkulunkulu eyezinto eyenza ukuthi lihluke ukuthi likholwa ukuthi lihamba noNkulunkulu who has feelings for itself. Nkosi yomusa. uNkulunkulu onemizwa nezinseka ezithile ngebandla. Akabonga uNkulunkulu. Ibandla likaNkulunkulu likholwa ukuthi nawe ngabe sihambe endleleni asihambi noNkulunkulu okude kunathi okucabama kunathi. Ethe ukucabama
kunathi aphinde abe uNkulunkulu ongenayinseka nongenamizwa ngokuthi ibandla likaNkulunkulu lenzani noma kwenzakalani kulona. Inkosi yomusa mayibusise. Endulo abanye babecabanga ukuthi uNkulunkulu njani. Abanye bawufunda abangamaGreki babecabanga ukuthi uNkulunkulu uyilendoda engenamizwa, engathinteki, nengazweli, nenganyakazi, ehlabelindile nje ibuka ukuthi are you wrong or are you right. Nkosi yomusa izwake izwi kaNkulunkulu uma selichazela ngoNkulunkulu onemizwa neyinseka ngabantu bakhe. Abesethi uHosiya uNkulunkulu ekhuluma kuHosiya athi lalala Hosiya, mina ngamlanda uIsrayeli esengumntwana, ngamthanda ngamondla njengomzali, ngamkhipha eGibhithe. Inkosi yomusa mayibusise. Ezama ukuchaza uNkulunkulu ukuthi uneyinseka eyithile ngabantu asuke ehamba nabo. Inkosi yomusa ibusise. Ezama ukuchaza uNkulunkulu ukuthi ebukhulwini bakhe uyilolu hlobo likaNkulunkulu oluthi nangabe lihamba nabantu bese lihambe luba neyinseka, lihambe luzwela ngokuthi what is happening to this one. Akabonga uNkulunkulu. Kwenzakalani kulona esekhala lona, kwenzakalani kulona. Nangu lona eselimala, kwenzakalani kulona. Inkosi yomusa ibusise. Nebandla likaNkulunkulu lilolo hlobo lwabantu oluhamba lukholwa ukuthi njengoba likhonza, njengoba lihamba, njengoba liphila, aluhambi lodwa, luhamba noNkulunkulu othintekayo ngalo. Inkosi yomusa ibusise. Othintekayo ngokuthi what is happening to each person okhona ebandleni kaNkulunkulu. uNkulunkulu okhathazekayo ngokuthi yini eyenzakalayo empilweni yomuntu neyomuntu oyingxenye yaleli bandla. Inkosi yomusa ibusise. Izwake ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu oyinseka kangangokuba ngisho sebelahleka abantu bakhe. Ngisho sebelahleka abantu bakhe. Uyamuzwa kaNkosi ukuthi hawu kodwa ngabalanda, kodwa indlela abenza ngayo engathi bazophinde futhi babuyele eGibhithe. Inkosi yomusa ibusise. Uthi kodwa into engizoyenza ngabo angizukubalahla, ngizolokhu nguNkulunkulu wabo, ngizolokhu ngibalandile, ngizolokhu ngibabuyisela endlini zabo abayidizevayo. Ngisho bona bengabona sengathi abasayidizeva, bayilahle, bayishiye, baphumele ngaphandle, baye ey'ndaweni zabo, mina ngizolokhu ngibaqoqa. Nkosi yomusa ibusise. Ngoba kukhona noNkulunkulu who cares, bazalwane bami. uNkulunkulu who cares. uNkulunkulu othi before before enze something kumntwana wakhe uqale bekhona izinto ey'nyakaza kuye. Uqale bekhona izinto ey'nyakaza kuye, izinto zosizi nokukhala, ekhalela ukulahleka komuntu wakhe, ebesethi ngizomlanda. Nkosi yomusa ibusise. Ebesethi ngizomlanda. Akabonga uNkulunkulu. Ebesethi ngizomlanda noma ngabe sengalahleka kangakanani, kodwa ngizomlanda. Inkosi yomusa mayibusise. That is the church of God. Inkosi yomusa ibusise. Kweminye imiphakathi, uNkulunkulu wami, kweminye imiphakathi uma ngabe umuntu elahleka kubhekwa imithetho nje kuphela ukuthi imithetho ithasidile kanjani naye. Inkosi yomusa ibusise. Ngisho ebandleni sinayo imithetho kodwa sihamba sithola noNkulunkulu befuna kwenzeke ngalo muntu. Inkosi yomusa ibusise. Ngoba sisuke sesikhumbula ukuthi vele uNkulunkulu uNkulunkulu oneyinseka ngabantu bakhe noma bengalahleka, kodwa uNkulunkulu othi balahleka umuntu ahlupheka ukuthi lo muntu lahleka kanjani, akubekho indlela yokumlanda. Inkosi yomusa ibusise. Sihamba noNkulunkulu owenza sibe nale sense of compassion. uNkulunkulu le sense of compassion bese eyifuna-ke nakithi. Inkosi yomusa ibusise. Bese eyayidinga nakithi. Akabonga uNkulunkulu ukuthi indlela nathi esiphathana ngayo
sibe na that sense of compassion. Nkosi yomusa mayingusisi. Athi uma ngabe lahleko omunye phakathi kwethu kube ngathi kulahleke wena uqobo. Nkosi yomusa mayingusisi. Kuthi uma ngabe kukhona umuntu odidizelayo indlela angayiboni kube sengathi wena qobo odidizelayo inkosi yomusa ingusisi. Wakabonga uNkulunkulu. Because we are a different community ngazakwethu. Asifani neminye imiphakathi siliba. Imphakathi engafani neminye. Lalela ke ngazakwethu. Kodwa andukuba kufikwe lapho. Angifuni ukuthi ningadluli entweni ethi. Andukuba ibandla lifunde ngaphambi kokuba lifunde lezi inseka le compassion kaNkulunkulu. Kukhona into izwi kaNkulunkulu elithi kufanele mayenzeke. Nkosi yomusa mayingusisi. Ngoba abantu bangangena endlini kaNkulunkulu bangene esontweni. Abantu bangangena ngisho enhlanganweni njengoba nibahle nje nizongena. Abantu bangangena ngisho enhlanganweni. Kodwa kukhona into okudingeka ukuba mayenzeke kubantu abathi babhilonga kulo mphakathi olibandla kaNkulunkulu ohamba noNkulunkulu oney'nseka one-compassion nabantu bakhe. Athi uPawule mangabe echaza athi uma navuswa Nkosi mayingusisi. Uma nenze njani navuswa noKristu funani okwaphezulu lapho Kristu ehleli khona ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ngokuba nafa ukuphila kwenu ufihliwe noKristu. Lalala ngane wethu abantu bayangena badleli kaNkulunkulu. uNkulunkulu ekhona uNkulunkulu oney'nseka nabantu bakhe. uNkulunkulu one-compassion. Kodwa bona bangakufundi lokho. Into abayenza ukuthi bangakufundi lokho ukuthi akakafeli kwavubeka. Ngoba abantu bengazange bafa baphinde bavuka. They will walk with the God of compassion. Kodwa bona babenenhliziyo eziphi? Nkosi wami usingusisi. They will walk with the God of mercy. Bathi bona bangabi merciful. They will walk with the God of love. Bathi bona bangabi naluthando. They will walk with the God of holiness. Bathi bona bangabi ngcwele. Nkosi wami usingusisi. Uyibuza ukuthi kwenzeka kanjani? Kanti abazange bafa bavuka. Impilo yabo yafihlwa noKristu. Lapho Kristu ehleli khona ngakwesokunene siyayisa ezulwini esibusela ubusuku nemini bakabonga uNkulunkulu. Uma ingenzekanga le ndaba, uma ingacacanga le ndaba, njengoba ningena lapha kwi-Mother's Union, uma ingacacanga le ndaba, uma ingazange yacaca le ndaba yokuthi ibandla abantu abahamba noNkulunkulu kuzwa compassion. Kodwa le compassion ukuze ukwazi nawe ukuthi uyizwe nayo, ukwazi ukuyiphila nabantu ophila nabo, izodinga ukuthi kube khona ukufa okuthile nokuvuka okuthile. Izodinga ukuthi impilo yakho kube khona la ithukiswa khona. Nkosi yomusingusisi. Kuzodinga ukuba kube khona impilo yakho lapho ibekwa khona. Ngoba nangabe ingabekwa khona impilo yakho isazoqhubeka i-influence izinto ezenzeka ezweni. Kodwa lapho impilo yabo efihliwe kuKristu bathi bephile ezweni bathi ba-influence izinto ezenzeka ezweni. Ngoba vele impilo yabo ifihlwe ezweni. Bathi besemhlabeni ekhona ama-influences nama-trends alesi sikhathi. Kodwa kutholakala ukuthi aba-influence ba-influence ama-trends asezulwini. Ngoba vele bafa bavuka bafusela uKristu impilo yabo
impilo yabo ifihliwe osengusisa impilo yabo ifihliwe ithi isifihliwe aqhubeke uPawuli athi kukhona izinto ke ezibe seziyaqathaka uma ngabona abantu impilo yabo ifihliwe athi lezi zinto singamalunga asemhlabeni ebese yayibala ebese dumola ubufebe amanga abale zonke izinto eyingcolisa umuntu kodwa ukuze siphathake death resurrection fihlo kosengosisi akabonga uNkulunkulu death resurrection fihlo kosengosisi death resurrection kosengosisi akabonga uNkulunkulu lalela ngani yakwethu aqhubeke uPawuli echaza le ndaba yokuthi laba bantu abahamba naloNkulunkulu ukuze bafunde ukuhamba naloNkulunkulu nale compassion ney'nsela bayafa bavuke ukuphila kwabo kufihlwe ezulwini bese zilokhu ziyiqathakela lezi zinto ziqathazwa uNkulunkulu ebalekelela hayi ngamandla abo kosengosisi ngiyithande lengoma yakithi ethi uyena oyengamandla abo nethela engumkhonto nesihlangu sakhe emnyameni akabona uNkulunkulu ngoba ukufa kwaphila kwabo sekufihliwe phila kwabo sekufihliwe kosengosisi phila kwabo sekufihliwe kosengosisi eyezinto engazakwenza abantu abahamba ukuphila kwabo kufihliwe they learn a very important and a very difficult thing to learn ehlula ngisho abantu abayifundelayo ehlula ngisho abantu abahlale bekhankasa ngayo they learn equality uthi uPawuli la sebefile bavuswa noKristu emfihlwa kwabo kwafihlwa le bayokuba ngabakhethiweyo athi lapho akusekuba khona umGriki akusekuba khona umJuda akusekuba khona ongasokile nongasokile owezizwe umsike isigqila nokhuliweyo kodwa uKristu uyoyiba yikho konke kukho konke ozomusa inkosisi uzalapha uyabona uma ngabe sebefile kuKristu akithi lento ayichazayo uPawuli lento ayichazayo uPawuli lapha athi ifundwa kuphela abantu asebefile bavuka nobani noKristu ukuphila kwabo kwasebenze njani kwasefihlwa kufihlwa kuKristu oseduze kaNkulunkulu ongabasokele kaNkulunkulu kasomosingosisi nansi impilo eyiphilwa ngalesi sikhathi nansi into eyiphilwa ngalesi sikhathi ibandla lalinabantu abanye abangamaGreki bese bethi laba abangamaJuda thina singamaJuda sinesitepi sinesingconywana bese bethi laba abangamaGreki bese kuthiwa amaGreki mina nilapha phansi isitepiso senu lesi silapha phansi kosengosisi kodwa uthi uPawuli uma sesifile savuka umGreki ubala haleluya nemozwe bo osafuthi bezotana ngalesi sikhathi kwakukhona abantu ababeka amaJuda ababenemithetho yokusoka
abanye bengenayo imithetho yokusoka base bephenduka bonke bakholwa uKristu kodwa kwatholakala ukuthi phakathi bese sebekholwa uKristu basalokhu bethi wena usokile mina ngisokile ngakho ke I deserve a better place wena usokile kulapha yaphansi kodwa labo abafa bavuka noKristu uphila kwabo kwasekuyafihlwa noKristu ezulwini bahlala kwasokunene kukaNkulunkulu bathi angikhathali noma usokile angikhathali noma usokile wosa awuyamuzwa Pawulo wosa mntanami kwakukhona abanye okwabaziwa ukuthi bangabezizwe kube khona abanye okwabaziwa ukuthi bangaphakathi bese kuthi sebekholwa angikhulumi nabantu abahamba emgaqweni ngikhuluma nabantu mina abasebenzi baphendukile bathi bamlandela uKristu ngikhuluma nabantu mina abadla tafuleni linye abantu ababuya abadla tafuleni linye kodwa besahluleka uphila ngendlela ethile asethuphule uma ngabe ngempela kufanele sibone ufakazi wokuthi nafa naphinde navuswa nguKristu okade ngaphandle naye sengwalapha Nkosi angazi ashikini babamshile kunjani ngapha kodwa lapha engithunywe khona uNkulunkulu baningi engithina ngihambela imizi ngithi ngisakubona esontweni athi ngasuke ngaphathwa sengathi angibhiloki Nkosi awaphathwa ubani ayimfundisi igama lokuthi imali kodwa nje ngasuke ngaphathwa kwathiwa mina ngibhiloki mfukwenzekani na kungasakubona esontweni kwasuke kwenziwa izinto senzelwa lo kwathi masekuyini sangafana Nkosi kwasuke bahlonisa umuntu othile esimaZulu uhloniphekile endaweni samthatha sambeka phezulu kwathi masekuwumuntu esimaziyo ukuthi mhlawumbe uphuma konjwana kuba besafana the community engikhuluma ngayo the community engikhuluma ngayo yabantu abafa bavuka kuKristu has no classes. Nkosi yomsebenzisi ayikho iclass Nkosi yomsebenzisi ngoba nathi njengoba sihleli lapha phambili it's not a class, it's a function. Nkosi yomsebenzisi akuyona iclass yobupriest kodwa it's a function. Yokuthi ubiziwe to be a servant yabantu bakaNkulunkulu umemezela ilizwi kaNkulunkulu is not a class of the select few. Nkosi yomsebenzisi ngamanye amazwi abantu abahamba noNkulunkulu necompassion abantu abafa bavuka they don't make the safe small, they make it bigger. Nkosi yomsebenzisi they make the safe bigger each time. But I'm not so feeling wafa athi yebo wavuka athi yebo but usisila nawo sufile Nkosi yomsebenzisi asakuyi nokuthi uhamba ngani ufike wanyethela ngayithekeni asakuyi nokuthi uphume ekhaya njani asakuyi nokuthi wazini kodwa sithi ngoba usufikile esidinga ukuzwa nje wake wafa wavuka ukuphila kwakho nawe kufihliwe uma kunjalo woza sila awusekho lapha Nkosi yomsebenzisi yabona ukuthi this is a very tall order Nkosi yomsebenzisi this is a very tall order because communities esiphila phansi kwawo mowacabanga this is one thing that they still struggle with. Kodwa thina njengebandla kufanele ngabe asikho lapha. Nkosi yomsebenzisi. Nizongena kwimalaziyo.
Uma nifika ngaphakathi kukhona abasazonibona sengathi ningabangaphandle nibakhalele enkosini ningabaleki. Nkosi yomsingusisi. Manifika lapha Mothers Union kukhona abanye abathi bafile bavuswa noKristu kodwa ukuphila kwabo kusaphila becwasa abanye. Ningabaleki nibakhalele enkosini niqhubeke nikhonze uKristu ovukileyo. Nkosi yomsingusisi. Ningabaleki ikithikele akithi ingoma nimfunelana umvuzo omkhulu kanti ningamagwala. Ungabaleki sikuze usugijima engalweni usuthi ngifike kwaMothers Union bangicwasa. Ngifike kwaMothers Union bangangamukela ngendlela ebengizobukela ngayo. Ungabaleki bakhalele enkosini ukuthi uNkulunkulu sengathi ungabasiza bafe. Bavuswe ukuphila kwabo kufihlwe nobani noKristu. Nkosi yomsingusisi. Ningabaleki ngoba asiwona amagwala singabaleki. Nkosi yomsingusisi. Abantu ngani zakwethu abahamba noKristu bafa bavuka abahamba noNkulunkulu onentseka ngebandla lakhe. Their attitude about money is very different to those who are not in Christ. Hey, sengikhuluma imali. Sengikhuluma imali. Angithi bazali wami. Sengikhuluma ngani? Sengikhuluma imali. Othi ngincenge ngeculo ngiyakuthanda those ababelonga kumphakathi bayayidinga imali njengabonke abantu. Nkosi yomsingusisi. Ngoba nalomphakathi webandla kaNkulunkulu uzuphile udinga imali. Angithi baba uhloti asasele ngisho ngidinga. Ngidinga lesomphakathi udinga imali. Kodwa abantu bakhona i-attitude yabo about money is not the same as abantu who don't belong here. Osemusa imbusisi. Attitude yabo about money respects imithetho yokwabiwa kwemali eindaweni zabo zokusebenza. Uma ifanele ishintshwe konke kahle ukuthi hayi lemithetho ayisilungile sonke ayishintshwe. But imisiwe benze njani? Bayilandele. Abatholi indlela yokuchitha imithetho
yokuphathwa nokwabiwa kwemali ezweni likaNkulunkulu. Uyamuzwa yini lo eva uza kuJesu uzothi Jesu awusize utshele umfowethu ukuthi akakakunike noma angabele okunye okuthe xaxa. Uma ufunda kuDeuteronomy 21 yayibhaliwe imithetho yokuthi ifa labiwa kanjani. Lo uzotshela uJesu ukuthi ngamanye amazwi ngiyawazi umthetho ukuthi ifa labiwa kanjani, but I don't want to abide. Ngifuna ukuthi ngikholwe nawe ngoba weniphezulu ubusuqhamuka usushintsha umthetho. Awuyangizwa yini? Wasinto efanayo lento esibona ezweni lakithi. Ayisekho lapha. Ukuthi lo wayezothi kuJesu, can you be corrupt? Umthetho na. Umthetho wawuthi uma amadodana emabili endala indodana ithola 2/3 bese kuthethane ithole 1/3. Uma amadodana emathathu endala ithola 50% wakhona bese kuthi the others bahlukiselane from the other. It was there in the scriptures. Read your Bible, Deuteronomy 21:17. Say, now, no one say, ngokomthetho esabelwe inheritance yakhe. And then it becomes very strategic. This is what God was doing. He goes to Jesus and says, ngoba wena inkosi, can you override the law? Angazi noma kuyafana nesibona kakhulu ezweni lakithi, where there are officials each day who override the law yokwabiwa kwemali. Angazi noma kunjani. Kodwa sengizwe nje ukuningi ezweni esiphila kulo, which is now into the king. And then Jesus comes and then he says, well, my brother, ubani ongibekile ukuthi sekufanele manje ngishaya umthetho override imithetho yokwabiwa kwani kwefa nemali. Ngamanye amazwi uJesu refuses to be co-opted into the corruption.